going mad. Hello? Sanibonani ninjani? I hope you guys niyaphila. Mina Ayanda guys na company ngisebenzela kuyona ayikho ngayiboni ngidinga nabantu aba-blacklistiwe aba-under udeck review abanama-reflex ngaphansi kwegama lawo. So uzazi ukuthi u-blacklistiwe bafake under udeck review uyadecline, awazi udecliniswa yini, unama-areas. Yes, ngimemile. Uyadecline unama-areas elokuthi nginamba yakho ngifonele ukuze ngikwazi ukuthi ngikucheckele. Ngikwazi ukungicheckela ukuthi kuhambani ngaphansi amagameni, okay? Mana lo king izokufonela ngenamba semsebenzini njengoba unginike inamba yakho angithi uyazi ukuthi mangikufonela like hello mnganami uthani mangikufonela ngisuke ngifuna ukucheckela ukuthi ngabe awunawo yini ama-red flags ngaphansi kwegama abaphathi bala ngokucheckela ukuthi ngabe awublacklistiwe yini, ngabe awukho yini under udeck review. Okay, so njengoba unginike inamba yakho mina ngizokufonela ngikucheckele ukuthi ngabe awunawo yini ama-red flags ngaphansi kwegama lakho. Ngizokufonela njengamanje ngikucheckele. Ma ukhona omunye guys osaziyo ukuthi ufuna imoto uyadecline or unemoto ekuma-areas, so uyasaba ukuthi imoto yakho izodliwa uka-deck review lokuthi angi-WhatsApp guys, never been blacklisted. Why pho unginike inamba yakho uma ukangazi u-blacklist? Because mina ngidinga inamba yomuntu othi mina Ayanda ngi-blacklistiwe, mina Ayanda ngi-under deck review, ngafakwa sibanibani kanje kanje, ngangena kanje ngingazi. So unginike inamba yakho What I didn't understand. Okay, it's fine. Ngeke ngisakufonele, yes, because I'll understand that. Angeke ngikufonele ke. Lokhu uyashisa understand that. Ngithatha inamba yomuntu o-blacklistiwe guys, ufuna ngimcheckele i-credit record yakhe. Lalela kahle, ngithatha inamba yomuntu ofuna ngimcheckele i-credit record ukuthi kuhamba kanjani ngaphansi kwegama lakho. Ozazi ukuthi mina ngiblacklistiwe, ozazi ukuthi mina ngiyadecline kodwa ngazi ngidecliniswa yini. Khona abantu abangazazi badecliniswa yini guys, okay? So into ikanjalo. Ikhampani engisebenzela layo, ikhampani engisebenzela kuyo iBaraka Group Company. Ikhampani engisebenzela kuyona leyo iBaraka esiza abantu abanama-red flags. Muzazi ukuthi unenkinga ufuna ngikucheckele, sikuchecka for free guys, ku-free ukuchecka, sikucheckele sikusize futhi uma usiyayibona ukuthi khona inkinga. Into esidingayo ithi your number esikwazi ukufonela kuyona. Leon iBaraka Group Company, company ngisebenzela kuyona. Hayi angisisi scam, niyangibona nje ngimina ngu-Ayanda, ngidumile futhi naku-TikTok, so angingasikhoza ukusona abantu.
yakho into ikanjalo. Hello, yebo njani? Ngisakhona Yebo njani? Yebo njani? Oh, ma'am, you are speaking to one. You will tell the police to hello. Ngisakhona and guys, mawufaka inamba yakho ngiyabona and yes ngiyakhona ukubona. So ukuthi ngibhizi lana akusho ukuthi angininakanye, ngininakile guys, and even makukhona umuntu ofuna ukubuza ngikhona, ngiyakhona ukumchazela. So yeah, ningasabi guys ukuyi-check ave kubalulekile ukuzazi. Yabona nje ngoba ku-December, January uyazazi ukuthi usuyaqala kahle ngezinto zakho. Uma ufuna ukuqala ngoJanuary uyazazi ukuthi wena ufuna ukulungisa izinto zakho ngoJanuary, ufuna ngiqale ngikwenzele ifayila ngoJanuary, ngikusize ukuthi uphume under debt review ngoJanuary. Ufuna ngisize uphume we-blacklisteni ngoJanuary, early January or end of January. Yabo izinto ezikanjalo asijahile umuntu asemxini la ekhaya, asikuxini ukuthi ungaze manje ubambe manje no, asimxini yabo leyo. So muzazi ukuthi kade review guys, ungasabi ukukhuluma. Mina guys kade ngaqala ukusebenza la, kade ngaqala ukusebenza ngabantu, kade ngaqala ukusebenza ngabantu abako-debt review, abantu abafake ney'moto zabo phakathi ka-debt review ngibakhiphe. Thothi umuntu imoto yakhe isekuma-areas, ngimtshele ngisilalela imoto yakho seyikhipha ka-debt review, uzayikhokhela wena eceleni ukuze uzokwazi ukuthi bengayidli. Because u-debt review guys eqiniseni uma ukufake khona lapha awubathole efonini, imoto yakho iyadliwa, umuzi uyadliwa uma ufake khona lapha ka-debt review. Yabo izinto kanjalo. So uma under debt review unalezo zinto lezo kumele siqale sikhiphe zona before sikhiphe wena, because ibalulekile indlu yokuhlala kunawe. Yabo ungasali ungenalutho. Angisupe wakho noma kani. Sana itino nini? Lazo ko baikhala khala itino nini? Lapho baikhala. Oh, baikhala khala itino nini lapho? Friday. Maybe next time. Next time for what? Why we are from San 19? San 19 is about Friday. Thank you, Jinji. Thank you so much, Jinji. I'm Jinji. Guys, that's good, my friend. I'm looking at yes, ngiseThekwini ngokuhlala. Ngihlala khona eThekwini.
Let's not follow this difference. I don't know. Let me show you the Makoto selling what one day. Mina Makoto selling pompo. How was it? How was it? Nyege my brother. Nyege my brother. Aibo. Oh, with the anje activate and show the name la yelling pompo. I'm calling you. No. Oh. Yes, Okay. Guys, usafuna ukusebenza live ngiyabala nezo. Usasebenza manje. Nginesikhathi esincane sa live. Asincane isikhathi sami live. So ngalesikhathi ngiba live guys, ithuba mangithi malivela ngiyalisebenzisa. Ngiyaphinda ukugcina uma ublacklistiwe under the tribute, elubhalele ku inbox neso, ungishare inamba yakho ku inbox ukwazi ukukusiza. Sengiyabala live. Angifoneli noma ngabe ubani Nkosi yami wena bani lona indoda ongaziwe. Ngifonela umuntu oblacklistiwe under the tribute. Nice. Wenjinji. Okay. Ngicela okay guys, njengamanje nge-news ngizothatha 2 minutes wesikhathi sami, 2 minutes guys, because kumele ngisebenze la. Ukhona osele ngaphandle oblacklistiwe under the tribute. Ngicela nginike inamba yakhe, ngimcheckele i-credit record yakhe. Njinji nginike inamba yakho. Indoda engaziwa, qala nginike inamba zenu ukuze ngizokwazi ukuthi nginifonele nginamba zemsebenzini ngikwazi ukuthi ngimcheckele. Okay. Okay, ngicela unginike inamba yakho. Nginike inamba yakho yama calls engizokwazi ukuthi ngikufonele kuyona. Khona ngizokucheckela. Unginike inamba yakho nje. Hello. Ngizokwazi ukuthi ngikufonele, okay? Hi Sizwe, unjani? Guys, nangena sengihamba manje. Sengihamba kanjani sengingenile senimanga? Wenjinji namanje ngisalinde inamba yakho ukuze ngikwazi ukufonela, yes? Guys, ngicela nizame ukuthi ngiphuthume. Ngifuna ukuqhubeka ngisebenze, okay? Sengiku-inboxile. Sengikusendelile i-hi. Sengikufollowile. Ngicela ukuthi ungibhalele inamba yakho lapha kuma-follow. Ungibhalele ku-inbox inamba yakho. Bhala kuma-inbox inamba yakho ama-calls khona sokwazi ukuthi ngikufonele, okay? Ngizoqala ngawo uma ukuthi uphuthumile because angibi nesikhathi sefoni isikhathi esiningi. Osele guys, sengiyabuya ngimbone nyamanje ngisasho. Yeah, ngicela ufakela nje inamba yakho yama-calls khona ngizokwazi ukuthi ngikufonele manje. Ngizoqala ngawe manje, okay? Ngizokufonela sikhulume, ngikucheckele ngikwenzele yonke into ofuna ukuthi ngikwenzele yona, okay? Osalayo guys, angazi ukuthi usaleleni, ngiyaphinda okugcina nci.
if uzazi ukuthi u-blacklisted, u-under u-debt review, ufuna ukuphuma kulezo zinto lezo, ufuna ukuthi uma uqala uJanuwari uqale kahle, yonke into yakho isi-right. Qala kahle i-process yakho uJanuwari, because vele manje sekuDisemba abantu badlela amabhonus abo. Uqala kahle January, siyakwazi ukuthi sikusize la ekhaya ukuthi uphume under u-debt review. Okay, ngisho kokugcina lento guys sengiyawubhala ulive wami. Siyakwazi ukukhipha ka-debt review la ekhaya, siyakwazi ukukhipha imoto yakho mayikade i-under u-debt review. Okay, ma u-blacklistiwe siyakwazi ukususa ama-red flag ngaphansi kwegama lakho kubuyelwe isiko sakho. Okay, so umuntu ucela ukuthi angibhalele ku-inbox anginike inamba yakhe uma ukuthi uyafisa ukuthi ngimfonele ngimcheckele i-credit record yakhe, because la ekhaya i-credit record siyenza mahhala, sikucheckela mahhala yonke into ukuthi ngabe kwenzakalani. Okay, so guys, nibe nosuku oluhle, ngiyanithanda, isasebenza guys. Sobuye nginibone next, sobuye sikhulume ngo-12, kodwa angeke ngize ngibe online kakhulu ngo-12. Bye guys. Udinga mi as of inbox. Hello? Hello, how are you? Yes, ma'am. Yes, ma'am, I'm assisting you because the link is reading under the current profile. Maybe you blacklisted or under that. Hello?